Ama-fans e-Orlando Pirates ngiyazi ayithande le ndaba le, but singomdlali we-Orlando Pirates uSandile Mthethwa. Sandile Mthethwa is one of the defenders adlalela i-Orlando Pirates. Sandile Mthethwa ade afika kwi-Orlando Pirates. Orlando Pirates inkinga yakhe akakaze ayithole i-game time le ayidingayo. And angifuna uqamba ngiSandile Mthethwa ngeke ngisho ukuthi uyaboza. uSandile Mthethwa is one of the best defenders esinawo. Yabo. Indlela adlala ngakhona ungamqhathanisa noNda. Yabo udlala njengoNda. Uma usubona uNda kwi-Orlando Pirates indlela adlala ngakhona udlala njengayo Nda. It's a pity because kwi-Orlando Pirates igcwele competition. Kunama defenders answempu lapho kwi-Orlando Pirates adlala iposition yakhe. So kuyaye kube nzima for yena ezomdlalo odlala kule position uthathole iskim because kunabadlali abanjengoXuki, kunabadlali abanjengosesana, kunabadlali abanjengoNda, kunabadlali abanjengosibisi. Yabo. So kungaba nzima for yena uthathole iskim lapho. So kuphumele indaba lezi kuthiwa uMthethwa ngenzeka ashiye Orlando Pirates ngoba icontract yakhe iyaphela mekuphela le season le. And bengakazi zibe khona izinkulumo zokurenew icontract yakhe. Njoba iphela nje isizini icontract yakhe izophela. Njoba ingakaze ikhulunywe izinkulumo kungamanzima ngempela ukuthi asale kwiOrlando Pirates because masiphelile icontract ube free agent uhambe kweteam yabo. So izona izindaba lezi. To be honest I feel like uMthethwa uyalideserve ithuba. iOrlando Pirates I feel like kumele irenew icontract yakhe. I-renew icontract yakhe masimhambise ukugcina kwi-loan. Ngisazi mhlambe iOrlando Pirates ngenzeka imdedele ngoJanuary because next month iyaqala liyavula iwindow elisha la ngoJanuary. Ngenzeka simhambise kwi-loan noma simdayise. Yabo akakabonakali kahle. Akakasho kahle ukuthi isimo sakhe simi kanjani. Because mase ubheka wafika kwiOrlando Pirates ngo-2016 esuka kuKZN Academy. Wafika kwiOrlando Pirates. iOrlando Pirates yamlona kuRichards Bay. Yabo wabuya ngo-2018. Saphinde samlona futhi kwiBay yabo. Wabuya ngo-2019 samlona kwiChippa United yabo. Elapho khona kwiChippa United wafika wadlala. Waphinde wabuya kwiOrlando Pirates ngo-2020. Saphinde samlona futhi. Wazakhela igama kahle kwiChippa United lapho khona wabumdlali yabo. Ikhombisa ukuthi umdlali wangempela. Wabuya kwiOrlando Pirates ngo-2022. He is one of the players owasiza iOrlando Pirates ngo-2023 last year ukuthi win iNedbank Cup ngosikhathi ekora lapha. Eskora kwiSoweto Derby. Nge-assist yaqhamuka kuNdlondo yabo. So lo mshida lo uyi-asset right for Orlando Pirates uyadingakala ngempela lapha because maningi ama-competition esinawo right now. Maningi ama-competition esinawo esiwadlalelayo. Nisiyamdinga umdlalo njengayo ungabi i-big cup mesilimalelwa ama-defender. And another reason for him to go kwi-Orlando Pirates is because usafare izinto enjengama-injury. Ama-injury ambulala ngempela right now. Ubesane-injury yabo usebuyile uyajima ne-team but ubesane-injury. Enye izinto lezi ebezimenza angadlali yabo. Jose Rivero kulonyaka usathanda kuya kwi-show kaRobin Marawa bekhuluma lapha. Kunefan eyabuza ukuthi why uSandile Mthethwa bengamdlalisi as umdlali odlala e-center as number 6. Umdlali odlala lapha odlala deep eswing. And to be honest ngaba i-role right for uMthethwa leyo. Athi ukushintsha kancane iposition because uyabona ukuthi iposition yakhe kunabadlali abaningi abadlala khona. Athi kuyodlala lapha eswing kancane because i-role ayidlala leyo vele yabo. Ukuyakwazi ukudlala khona. Unolwazi lokuthi kudlalwa kanjani lapha. So angazi abaningi bangazizwa kanjani le ndaba lezi but kuthiwa ngenzeka ngempela uMthethwa ashiye kwiOrlando Pirates. Mina angikho happy ngale ndaba lezi. Angikho happy. Is one of the players I like seeing bedlala kwiOrlando Pirates yabo.